niyibambele nje ngisuke MC usho ukuthi usalindwe bakuthwala kuthiwa ngeke size sime inhlelo kumele zichubeke bazalwane njengoba sihlale siyenza ngoba ngizocela ngikufundisa ubuholi bonke bazalwane bonke nje njengoba sihlale siyenza ngoba umntana sizoyenza ngendlela sihlale siyenza ngayo esikhathini samanje nje sizothatha uNkosi sihlangene uma sisuka lapho ubafana wakahadebe uzosihola ngobaba wethu uSizwe. Haleluya. Amen.
wethu namanje babemile ukhona sibonanga babumunye ufana nawe wedwa wethu abanayo le ndawo kumanya wathi igama lakho sesiyayiqalisa abalesikhonzo uNkulunkulu babumunye wathi noma kaminaso sesiyabheka Baba wewe ke bagudi mande belingi ka bala kwa ko bala kana kwa kwa kana bai ko kuba bra ki ke bagudi ke ke de ka ke kana de ko ke kana bala ke bagudi ko kana ke de nangedi ko de ko to ke de ke ko bi ko ro wa ko baba ko ko baba de ke bala. Amen. Siyabonga bazalwane njengoba ngishilo ke bazalwane ukuthi ngizobayibambela abazalwane bazovuma nje bazalwane bakuthwala sekakhona ozophatha uhlelo bese senzela nje ukuthi iprogram icale i-item nje yokucala bazalwane kuzoba i-welcoming mayisuka lapho MC owenkonzo officially ubaba uthwala ukusuka lapho siya ku-welcoming bese ke uyaqhubeka bazalwane ngesihlabelelo nje sosukumisa ubaba uHadebe umfundisi azosiwelcome nje amen.
Sizocela nje sithubeni kancane sihlale phansi. Umakoti nomkhonyana sicela bathi ukuthoba kancane. Amen. Amen. Lapha kumele ukwenza i-welcoming bazalwane. Ngimele ukuthi ngizomukela bonke abazalwane abangaphakathi kwendawo. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela nje okokuqala. Amen. Okwesibili ngizomukela umndeni wakwaHatebe. Nomndeni wakwaButhelezi. Hallelujah. Nomndeni wakwaMkwena. Ngimukele futhi umndeni wakwaGama. Nomndeni wakwaMalinga. Amen. Yibo abazalwane laba. Yazi ubuhlobo awusikhetheli kodwa uNkulunkulu okukhethela izihlobo. So ke yizo ke izihlobo lezala ekhaya abobhungana bomthimkhulu abomashiya mahle njengonyamazane. Amen. AbakwaButhelezi abosheke. Hallelujah. Abonqingelana. Hallelujah. Ezakhabo mama ke lezo. Buthelezi shenge sokwanezi. Hallelujah. Sizothi nje bazalwane nonke isizweleni sekhaya sizobambisana kulo msebenzi. Ngibingelele ke nomndeni osenze saba kahle umndeni wakwaThela. Amen. Kwamhlaba Ndlovu. Amen. Hallelujah. Babuthela ufikile ekhaya kwaHatebe bazocela ubuhlobo. Amen. Samvulela amasango. Bengeke ngize ngime la angazange acela ubuhlobo. So into engenza ukuthi ngime la ngokufikile umndeni wakwaThela uzocela ini bazalwane ubuhlobo. Sebuqalile ubuhlobo besiqede namhlanje kodwa kuyophela ngalela langa leliya esivumelene ngalo. So ke ngizothi ke bazalwane kunakho konke namhlanje thina into esibhekile sibheke ukuthi abazalwane basipha amazwi njengoba kuthiwe nje inkonzo yeyalo sizoyalwa nathi singaba kwaHatebe bazosiyala bonke abazalwane. Ngicela nje ukuthi uNkulunkulu anihlalise kahle nonke nikhona senimukela ngayo yonke indlela sizwa nathi sijabulile ukuhanjelwa yini nonke sijabule kakhulu. Sijabulela bonke abazalwane nomfundisi kakhona phakathi kwethu babundima bonke abafundisi noBishop ukhona ubaba uHatebe uBishop wethu khona noBishop ubaba uNkosi bakhona bonke siyanimukela nonke bazalwane
bakhona nabafundisi uhlabangani, khona nobaba uSithole umfundisi wami. Ngizothi bazalwane ngicela injabulo uma ngibona, ngoba ngiyazi ukuthi incebo zikaNkulunkulu ezikhona zizowenza umsebenzi. Ngibonge-ke nobaba wethu uMashobane, lo shutelayo uBishophu uMashobane. Ngiyathemba-ke ukuthi hayi uma ngikhulume kabi uzangicima ngingaveli ku-YouTube. Yiloko bazalwane, uNkulunkulu sengathi anganenza kahle nonke. Ngiyabonga lo mndeni wakwaThela, ungenzile ukuthi nami ngibe umuntu ebantwini. Ngoba kuyimvela kancane ukuthi abantu bazokokota bathi sokucela ubuhlobo. Kuyimvela kancane. Ya kuyimvela kancane. So fanele ngikujabulele nami lokho bazalwane. Awu bengithi bazokikizela labo mama. Kikizela bomama kikizela. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, nami ngicela uNkulunkulu wathela ukuzama. Amen bazalwane. Ngicela ukunibingelela, ngixolise ngibingelele sekuphakathi egameni leNkosi yami uJesu. Baholi bami ngicela ukubingelela. Ngixolise nje ukufika sekulate. Kungenxa ke yezivumelo esavumelana ngaso mangabe sihamba uhambweni. Ngiyaxolisa bazalwane bami, ayikuthi into yenu bengingayihloniphi, kodwa-ke abazane bayazi besinomngcwabo, sesibuye emngcwabeni ngoba siphuthuma, iy'moto zabantu cishe sayiphula, sigijima nje ukuthi sifike. Okay, bazalwane ngizocela ukuthi-ke
singene ohlelweni njengokucelwa umndeni wakwaThela nanjengokucelwa umndeni wakwaHadebe. Engizokwenza mina akukhona kwami okubhalwe enganikwa khona umndeni wakwaThela nomndeni wakwaHadebe. Mawukuthi mhlambe awufakekanga la ngiyaxolisa, futhi hayi ukuthi abakuthandi, ukuthi mhlambe ingenxa yesikhathi bakubonile ukuthi kuzosishayisa. Amen. So angizokwenza okwami, ngihamba nje ngohlelo. Amen. Okhulumayo ke uye lo, igama lakhe uye uThumfumlani wakwaThwala isibongo. Amen. Kwabangangazi. Amen. Abaningi bayangazi. Ngizocela ukuhamba ngohlelo. Ngizocela siba umfundisi wethu uHadebe ngokuziwelcome. Ngicela ukuthi ngoba bekubhalwe 2, ngicela umdikoni wami ubakuthela azofakazela ukuthi lokho kushiwo umakhulukhulu kuyikho yini, ukuthi nathi uyasemukela uright, univumelene, ngabe ngathi usayide liyi-1. Ngiyacela bakuthela uzokwenza nawe into enjalo.
ngiyabingelela abafundi. Haleluya. Ngibingelela injalo. Haleluya. Amen. Ngiyabonga nje mama lo. Ngithi ngiyabonga. Ngizoqabana ukuthi ngiyabingelela abazalwane. Ngibingelela abogogo. Ngibingelela abantu mama Zibani. Ngiyabonga mawukhona. Ngiyabonga. Ngiyazi ukuthi makhona wena khona umama. Khona umama ke makhona umama Zibani. Abantu abasikhulisa. Ngiyabonga. Umfana wami ongikhulisile namhlanje ungenze ngaba ubaba uqala lo umshadweni. Ngiyabonga mfana wami mangabe uyayazi into oyenzayo ngoba kufanele uzowenzela abantu kufanele wazi lento oyenzayo uyayazi futhi ungenzeli ukuthi wenzele izwe wenzele mina mzange ngenzele izwe uma nombabalala uyazi ukuthi ushiya indoda ngifuna ukusho ukuthi ngifuna ube indoda ke namhlanje angifuna ukuthi ukhohlisa abantu ukuthi uthatha umakoti uphinde umshiye phansi lelo gama ngilifunde nokubona angifuni umuntu odlala ngengane yabantu baphadebe angifuni ukuthi sixabane mina ngikwazi ukugeka mina ngitshela la inhloko impela ngitshela ukuthi mawubheda uyabheda wami umntwana lona angibancengi futhi angifuni umuntu odlala ngengane yomuntu ngifuna wazi ukuthi ingane yomuntu le fanele ube umakoti ngempela thina singathatha umakoti umakhumalo umama wathi mayemshiya wathi ushiye umfazi ozobheka le ngane lezi yabona le ngane lezi njengoba sila amathela la ngiyazi ukuthi bayazi ugogo wakho manje ubani umakhumalo ngisho ukuthi siyabonga ke mfana wami ngifuna ukuthi wazi ukuthi sewuzokwazi ukuthi ukutshengise amadodana lana enginawo ukuthi indlela ehanjwa kanjani hayi ukuthi bese ubuyele emuva hayi ukuthi bese sekukhona omunye eceleni akufune umuntu ozophazamisa lo muntu ngifuna wazi ukuthi sesilayidini mina ngisesilayidini umakhumalo akaphazamiswa umuntu akekho umuntu ophazamisa umakhumalo ngoba ngiyamazi ukuthi umfazi yimbokodo le enginayo akusilo umfazi ozothi mayethi ngithengise lo mfana uyashada wathi noma kanjani samshadisa ngithi ngiyabonga labafana bami bonke bakhona laba bafowethu bakhona ngiyanibonga ke bantwana babafowethu likhona nonke ngiyanibonga ngibonga nentsha ikhona nababuye ePitori ade bayemngcwabeni ngiyabonga ndima nihambe kahle ngiyanibonga bazalwane iloko nje bazalwane amen
Bazalwane, siyabonga kuba bothuthela. Siyabonga kakhulu uMhlabandlovu. Shothi sesemukelekile. Amakhehla esasikhula nawo ayeka ubuze nombuzo athi yini lana? Yini lana? Ake nibe nibe active nyana ngoba angaboni ukuthi umshado ngathi ngiselela la ngibuya khona. So ake nibe active tu. Ngiyacela bazalwane bakithi singabe newakhe yabona isikhethe ningabe sethuka uJehova uJesu mangabe eyokhuleka entabeni kwaphosa ukuthi aphose itshe noma aqhele esixukwini okungangetshe ngokuthi kungakuphoswa kwetshe. So ningathuki bazalwane, bayeza bazalwane, kukhona okufanele kwenzeke ngaphandle kwesixuku ngoba isixuku kuyenzeka sikubambe la okufanele uye khona ngenxa yesixuku. Kunezinto okufanele ukuthi uma ufuna ukuba nazo funeka ubheke indawo ohlezi kuyo noma ubheke isixuku okuso ngoba kungenzeka ukuthi awufinyeleli uyakhona ngendaba yesixuku. So ngizocela njengamanje sisukumise ubrada uSizwe Ndabandaba ozokhulumela insizwa. Ngicela semisukumise bazalwane.
Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Nami nje ngibonga uNkulunkulu ongcinile ukuthi ngibe khona phakathi kwendawo. Noma kumuntu usungikhombile ukuthi ke angizokhipha ubhuti wethu mase sothi bhuti. Noma nje sesikhipha kwenye indawo sikufaka kwenye indawo. Okumele ukuthi ke thina masamba endleleni okumele ukuthi sikwazi ukuthi isikhathi lesi siyafika muzi futhi besixoxa nawe noma yini and futhi ke manje sikuyashintsha ukuthi uxoxa nawe sekukhona ezinye izinto kumele ngizibambe ngingasasikhuluma ngoba phela manje sungena kwenye indawo lento yakho ukuthi nje uzoxoxa nami uhleke uzongibhanze cha sefuna ukucaca abantu sefuna ukuthi uhleke nawe uzombhanze ukhumalo ubhuti umthunzi ngoba phela angeke ukuthi mawungena kulesigaba okuso ube umngane mawushadile awubi nomngane ongashadanga because ayikho into ozoyixoxa naye into ofuneka ukuthi ufike kuyo mfowethu ukuthi ke leso sikhathi leso siyafika manje ke ngifuna ukusho ukuthi mfowethu mawuyongena la uyongena khona kufanele ukuthi ufake ama-WhatsApp manje because ziningi izinto endleleni nami njengoba ngithi angeke ngisakhona ukuxoxa nawe ezinye zezinto yindlela yokuthi ngiveze ukuthi ke khona la usungene khona manje ke siyamcela nje ukuthi uJehova ukuthi anihambise kahle endleleni mfowethu uphume kithi yabona noma bathi faka manje ijazi lakho uyohlala nabaholi ungathi hayi mina ngiseseyinsiza yabona kodwa nje manje uphumile kusizweni mfowethu nathi ke siyafisa sikhonza ebandleni ukuthi uNkulunkulu angathi angasipha amandla ngelinye ilanga nathi siyakufisa lokho ngene kukho and sizofika ndoda yakithi uNkulunkulu usasilelela kodwa nje sizofika sizokhomba sithi ke nathi siyangena manje ngizama ukusho ukuthi ke mfowethu kungathi uNkulunkulu anganigcina kuze nje sonke isikhathi mhlale nisemthandazweni bafuthu ngoba hey ekuyagilekeka la endleleni siyababona nje abanye abashiya kodwa sasileni nabo sesebebuyele ngapho bafanele ngoba isimo sesifikile ngoba yonke into yenu maniyenza kumele nibe kuJehova phambili ngiyacabanga ukuthi ke konke niyohamba kahle noma ngabe endlini akusahambi kahle kodwa kufanele nazi ukuthi into ehamba phambili uJehova ngoba ngaphandle kaJehova ukuyachaza ubabuthela wathi ke yonke into eniyenzayo ningayenzeli thina because maniyenzela thina nizola imali endleleni ngoba yonke into enitholayo mayithola wena zidani endleleni babuthela mayithola babuthela endleleni izokulimaza uzolimala ungasambeki uJehova phambili then ke wena mawubuya kumamthela ubuyisa ubuya ngenyama then ke ayisekho uJehova akasekho lapho manje ke ngiyacela ukuthi ke uhambo lwenu kungathi ke ningahamba niqaphele ukuthi uJehova uyafuneka amen
Siyabonga bazalwane bami. Siyabonga kubrother undaba zabantu. Ukhulume kahle kakhulu. Mhlabandlovu. Ukhulume kahle mfethu. Nendlebe angicingo nazo uzwile futhi. Ngikhumbula mayikhuluma kanje ethi kakhulukhulu ukhulume kuwe ngokuthi nihambe noJehova. Ukuze uhambe naye kuJehova njengoba sisevangelini kufanele indoda igane qala yona ukuze ikwazi ukuthi igane. So mhlabandlo kuzokwenzeka ngelinye ilanga ubona ngathi uMahadebe mhlawumbe akasakuhloniphi. Izathu sobe senza ukuthi engasakuhloniphi ingoba wena usadanile. Ukuhlonipha wena uzobe ehlonipha uNkulunkulu uqobo. So in order for ukuthi uhlale ekuhlonipha kufuneka wena uhlale uganile kuNkulunkulu. Ukuhamba kwethu sihamba ngenkambo kaNkulunkulu. Masideda kiyo vele sizoduka. Amen. Ngizocela bafethu ukuqhubekela phambili ngohlelo. Ngizocela ukuthi ngoba ngikhuluma usizwe ndabantu abekhulumela insizwe. Ngizocela ukuthi umphathi wamantombazana ayibuyise insizwa nayo ukuthi ikhulume kahle ayipheshe lapha ayiphesha khona. Ngizocela usisi wethu uthi Sibisi ophethe amantombazana azokhulumela amantombazana.
Haleluya. Ngiyabingelela abazalwane egameni lomkhulu wethu Jesu Kristu. Amen. Sakhe ngisenza namhlanje, I think abaningi bamangela ukuthi ngenzani. Ngizobongisa abazali umsebenzi omuhle kangaka abawenzile ngoba uqalanga la umsebenzi uqale ebazalini. Ngizothi baphathele bakuthele. Amen. uNkulunkulu eniqhubekise nifundise nabalandelayo. Amen. Ukuthi umuntu wesifazane ekugcineni uba inkosikazi akuphelele kuntombazaneni ngoba khona umuntu owumama oloka intombazane bazongizwa abanye ngeke bangizwe ashada wafaka iringi kodwa intombazane khona la ifanele ukucacise khona ukuthi mase une la nozipho mangihlazi mfanisikhaya la kubaluleke kakhulu uthela uzobenza umsebenzi omkhulu like ube proud ukuthi uthela untomulile maningi amantombazane bewambhekile but utomule banwele wakutomula encwadini ngizocela ungifundele yona wethu wakuthwala eka Esther 2 uzoqala ku verse 2 ugcine ku4 Mamthela ngiyabonga umsebenzeni wenzile uEsther 2 umsebenzeni wenzile mama Khatebe I'm so proud of you bazali njengoba ubaba ashilo ukuthi uyabonga abakwathela banenze abantu namhlanje nami ngizothi ngiyabonga ukuthi nina nenze abashadikazi umshadi nomshadikazi wethu babe abantu namhlanje ngani ukube nina vela noyenza umsebenzi ngaba sikho la ngiyacabanga ukuthi abazalwane bazomangala ukuthi awukumama omncane kangaka ophethe amantombazane angithi isikhathi lesa sisafana nesikhathi sakudala bakhona bomama thina babesiphethe basikhulisa so ekusikhuliseni kwabo
siyazi ukuthi kufanele siwakhulise kanjani amantombazane. I think bazothi yabo mama bangaka kodwa hayi kunjena nje siphila esikhathini sama-millennium. Nozipho ngize kuwe mntanisekhaya bengisakhuluma nawe angithi mina ngizokuyala umphathi wamantombazane ukuthi soyongena ebumameni uyophathwa umama wakho ngani mamthela uyozokuphatha mina ngizokukhipha ngapha ngikuse ngayo. Lalela-ke sisi eBhayibhelini khona la abathi khona umfazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe. Ngicela ukuthi kube yilo mfazi ohlakaniphile ophapheme ongaphaphanga ngoba uma ophaphayo kugcina umshado wakhe wonakala kanti athi izinto azihambi kahle kanti indaba ikuwe wena mama. Like siyadingeka ukuthi nathi thina abantu ababomama mawukuthi ngapha kubaba khona la klikha khona sibakhulekela abayeni bethu. Uhlala kancane umkhulekele engikuthandayo ukuthi uNkulunkulu uyamazi and uyahlala ekhulekela. Namhlanje ngijabulela ukuthi ngibone nabo mama abangalwesini abakhulisayo siyambona enkonzweni ukuthi hayi uyaphekwa umntwana ngolesine. Siyabonga kakhulu. Ngicela ufundele baba uEsther 2. Ake sifunde bazalwane uEsther 2 iverse 2. Amagama amnyama athi uEsther kuyinkosikazi. Zase zithi izinceku zenkosi ezaziyizikhonzi. Inkosi mayifunelwe izintombi ezibukekayo. Inkosi imise ababonisi ezifundeni zonke zombuso wakhe ukuba babuthele ndawonye zonke izintombi ezibukekayo eShushani endlini yenkosi, endlini yabesifazane phansi kwesandla sikaHegayi induna yenkosi, umgcini wabesifazane. Zinikwe izinto zazo zokuqhola. Intombi enhle emehlweni enkosi mayibe inkosikazi esikhundleni sikaVashiti. Yabanhle leyo nto emehlweni enkosi yenza njalo. Uzwile ngithi sisi ngithe mina unkosikazi ohlakaniphile. Like ukuhlakanipha okuningi. Angeke sithi siya ehlakanipheni kokuthi nangempela angeke indlu yakhelela kahle. Amen. La ifoundation iqala emhlabathini and umhlabathi ekugcineni wenza njani? Mayina kakhulu imvula ishaya ungafakanga kahle izinto zakhona iconcrete igcina yenze njani leyo ndlu? Iyawo. So wena namhlanje iba iconcrete kaThela. Umama Thela bayazi nabakoti abamlandelayo. Mina self ngihlale ngisho ngithi akekho umakoti for umakhumalo kwaThela. Ngicela kube yi-next sikhombe wena kusasa ubambe iphethini kumamazala wakho. She's so sweet njengomama wakho. Umama wakho she's so sweet. Ungafiki uyohlaza umuzi wakaHadebe kuphi kwaThela. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu MC. Ngiyabonga abosingabo.
Amen bazalwane. Ngiphinda ngikhohle ukuthi yimi yophetha uhlelo. Inkinga ngidakwa ile nto enziwayo la engithanda khona kakhulu. Amen bazalwane. Amen. Siyabonga umhlabelelo omuhle kakhulu. Ngoba bengishilo ukuthi ngicela ke sibe nje senjabulweni. Okuningi singakunaki. Amen. Njengamanje bazalwane ngina ikhuluma ezu 1 2 3 4 5 6 7 8. Ngina ikhuluma ezu 8 before siyezwini lenkosi. Isikhathi ukwala to 2. Umakhulukhulu ubethi ucela ukuthi ngo4 at least sivale. Okusho ukuthi siselele i2 hours singohlelweni lethu. Kodwa ke bengicela ukuthi before siqhubeke ngiyazazi beyikhulume ezilana ezansi zizongihlonipha ngiyazazi ngiunderstand. Amen. Bengicela nje ukuthi ngicela uBishop Nkosi azothi nje ukubapha kancane abazalwane bethu abangenayo emshadweni kungabe ngathi ibandla leTruth lingobhombe la kwesalo cha sikhululekile nje. Amen. Ngiyacela baba Nkosi uzothimba. Hallelujah. Amen. Hallelujah.